basinike u25x squared minus 30x plus 9 kumele siwu-factorize. Siyabona ukuthi 25x squared i-perfect square futhi no9 i-perfect square, kodwa uyabona ukuthi u-negative 30x lo phakathi nendawo akuyona i-perfect square, kodwa uzobona ukuthi sizokwazi still ukuyisolve le trinomial yethu. Angithi ama-trinomial yethu ajwayele ukuthatha i-format yokuthi a plus b okekeliwe a minus b. Namanje azothatha i-format ecishe ifane, uzobona. Athi ngithatha ipeni lami. Lana-ke le trinomial izothatha i-format ethi ax plus b, ngoba kuno-x laphaya, squared. Okufana nokuthi equals ax plus b, ax plus b futhi. Uyabo? Uma-ke siyenza sizothi a squared x squared plus abx plus futhi abx nakho futhi bese plus b squared. Lokho kufana nokuthi a squared x squared plus 2abx plus b squared. Nale trinomial esinikwe yona ke sizokwenza okufanayo. 25x squared uyafana no a squared x squared, bese u-negative 30x u-2abx, bese u-b squared u-9. U-25 u-ax ngoba u-25 uyi-perfect square, u-x squared u-x squared, bese u-9 u-b squared ngoba uyi-perfect square nawo. So uma sithatha ama-factors a-9 u-5 no-3, 5 times 3 is 9. So sizothi u-a u-positive noma negative 5, sizobona ekugcineni lokho, u-b nawo u-positive noma negative 3. Kumele sithole-ke u-2ab wethu. 2ab wethu u-equals to negative 30. So kumele sibone ukuthi kulo 5 nalo 3 ubani ongasinika u-negative 30. A times b kumele usinike u-negative 15 ngoba u-2a times b kumele usinike u-negative 30. 5 times 3 uba 5, 10, 15, 15. So ngempela lama factors a9 azosebenza. U-a kuzoba u5 bese u-b kube u-negative 3 la. Noma singathi u-a u-negative 5, u-b u-positive 3. Yeah. Ebese-ke siqedelela i-trinomial yethu. Sizothatha le sithi 5x minus 3 squared. Yabo? U5 u-a, u-negative 3 u-b. Noma sithi negative 5x plus 3 squared. Ebese-ke siyaqhubeka sithi sisuka la ku-negative 5 plus 3 squared, so it's negative 1 times 5 minus 3 squared, bese it's negative 1 squared times 5 minus 3 squared, into efanayo leyo. Sususe lo negative 1 ngoba 1 squared u1, 1 times 5 minus 3 squared ufana nokuthi 5 minus 3 squared loyo. Bese si-factorize kanjalo-ke i-trinomial yethu. 5x minus 3 squared.